Sanibonani bomzala. Cha, ngithi ake ngithathe leli thuba. Eyi, into engizonda nje ngikhuluma, kodwa ngizoyenza le video. Ngizophendula mayelana ne-video engithe ngayifaka, ngabona ukuthi eyi, engathi isithe yakususa ukukhuluma, engathi isithe yakususa okukhulu ukushisa. I-video yami la ngisemgwaqweni, on the side of the road, ngidansa. Ngiyacela nazi ukuthi ngaphambi kokuthi ngiqale nje ngize ngikhulume ngokuthi kwenzakaleni, bekusukaphi, ngiyacela nazi ukuthi angiyenzi le video ngenhloso ukuthi mhlambe ngizoxolisa, a lutho. But ke sengizokhuluma ngoba ngiyabona ukuthi engathi ziningi izinkulumo eseyisuka eseyihlose into okungasiyona. So ngibonile ukuthi hayi, mengibhala phansi, uyazi abantu khona into othi ukuyibhale phansi, umuntu ayithatha ayibhekisele noma ayizwe ngendlela yakhe noma ayi-twiste. So ngase ngithi hayi, Mamphemba, awukwenza ivideo. Yeah, cha, ngiye ngabonakala ke lapha ku freeway ku N3 Estcourt, ngidansa nje. Nakhona ngize ngipaka lapha, cha, bese ngishayela isikhathi, bengiphuma kude. Ayi man, ngabona mengisondela kulela bridge lapha eScott, akusavumi mantu la, awuyihlabe eceleni. Naye ngase ngiyihlabe eceleni imoto yami. Nakhona umnandi ke umoya esithe sawuthola lapha eduze kwalela damu, yabo nje, njengoba ubona ke kade ngiphostile, sishutha sishutha idamu nobuhle nje bendawo, kwagcina umuntu ke esedansa out of fun. Ongikwenzile, it wasn't meant to hurt anyone, kodwa phela ngiyakwazi vele lokho nami sengimane ngiyasho ngoba ngiyazi ukuthi ezinye izinto sezenzeka ngoba nguPenny Ntuli, kodwa ukube bekuwomunye umuntu nje okungasiyona uPenny Ntuli, cha, lento would not even be up for discussion, futhi ngabe ayinakwanga nokunakwa. Kodwa phela ngiya-understanda izinga mhlawumbe umsebenzi engiwenzayo elingibeka kuwona. Ewu, ake siqale la. Ngiye ngabona ama-comment amaningi-ke la ethi utshwala buyangihlula. Ewu, kulabantu abasho njalo ngiyabona ukuthi nibasha la ekhaya. Cha, mina uMamphemba uNdlela Sompisi uGodide, angibulokothi. Angibulokothi utshwala, so konke ngisuke ngikwenza, ngikwenza ngisuke ngibheke ngamehlo ami womabili, ngisuke ngikwenza ngiseyingqondweni. Ayikho into engiyenza ngingayazi ukuthi ngiyayenza, ngoba asikho isidakamizwa engisuke ngisifake emzimbeni wami. Okwesibili, ngiye ngabona another comment from omzala bami bethi this should be a new challenge. This should not be a new challenge. Please don't be on the freeway doing what I did, okay? Because it's not safe. Ngicela ningayenzi i-challenge le. The reason kodwa ke ngizothi ngiyayenza le video ingoba kukhona futhi ukuthi abantu mhlambe badanse emgwaqweni, kodwa ke khona omzala bami okade bengasho kabi, kodwa engithe ngavuleka amehlo mhlambe mebeyibeka ngendlela abayibeke ngayo. As much as abantu benakho ukudansa emgwaqweni, kodwa cha, umgwaqo kade ngidansa kona uphephile neze. Sihlezi sizwa ngey'ngozi eziku-N3 and yibo ke engizothi mhlawumbe ngiyaxolisa kubona, ngoba I understand ukuthi they are coming from a place of concern. Ngibabonile nje abanye besho, "Cha ntombi, angisho kabi, I'm not against isenzo sakho, kodwa indawo owenzela kuyona le video ayiphephile, bungakhoza iy'ngozi." As much as kungekho ngozi eyenzakalile, kodwa it is a fact ukuthi bayasho ukuthi cha MaNtuli, bungakhoza ingozi lapha, anything could have happened. Khona umuntu obengalahlekelwa i-concentration, ubona i-truck selingena kuthina. So cha, indawo ade ngiyenzela kuyona iphephile, hence nami ngisho ukuthi cha, this should not be a new challenge. Ningayenzi, ningayenzi nje lento engiyenzile. Okunye-ke bengifisa ukukuqondisa, ngiye ngabona abanye babafowethu la bethi iyona role model yey'ngane zethu le. Cha, ake silungise lapho. Yabona, njengoba nginey'ngane, Akekho umuntu engimthwesa umthwalo wokuthi abe role model yey'ngane zami ngaphandle kwami. Mekhona into iy'ngane zami eziyenzayo, ngiyabatshela, cha, lalelani, ayenziwa loo nto la ekhaya. Ngoba yini? Ngoba imina umzali wazo. Akekho umuntu okwi-spotlight engithi iy'ngane zami fanele y'bukele kuyena. Aka lowo muntu wenza umsebenzi wakhe, akazile ukuzokhulisa iy'ngane zami. Lokho ngikusho as much as ngi-understand ukuthi ngihlezi ngihlangana nabazali abangafuni ukushutha nami, kodwa athi, "Pheni, ngicela ushuthe nengane yami, ave ikuthanda." Ngiyazi ukuthi khona abantu abakanjalo, kodwa i-most yey'ngane mina ngizothi ngihlangana nazo ezithi ziyangithanda, ezinye lingana ney'ngane zami, i-most yazo zisuke zithi, "Hawe ma, Sis Penny, hawe ma, Auntie Penny, khonto wake wayisho this other time." Even teenagers, kids are smart enough to know ukuthi they are listening to what I'm telling them, uyabo. So ngicela ningangibeki endaweni yokuthi ngize ngiyilimithe endleleni engiphila ngayo ngoba ngisaba ukuthi ingane yakho ngeke ize approve. Ayikho ingane engize ukuzoyikhulisa la. Okwakho ukuthi ulalele noma uthathe into engisuke ngisho ngaleso sikhathi ezokuvula amehlo, but aningangibeki endaweni yokuthi khona ezinye izinto engingasakwazi ukuzenza ngoba ngithi, "Hey, abantu ngeke ba-approve. Hey, no, ake ngenze kanje, abantu bazoyi-approve." Alikho nolulodwa usuku la ngivuka khona, yabona, njengale video nje, angihlabanga imoto eceleni ngoba ngithi asipake imoto eceleni sithwekhe, abantu bazoyithanda. Alikho nangelilodwa ilanga la ngenza khona into ngoba ngithi ngifuna abantu bayilike, ngifuna abantu bayithande. Mina ngenza into mase abantu ba-decide ukuthi bayayithanda noma cha, baya-relate kuyona noma cha. Ngike ngabona enye i-comment nakhona ethi ama-content creators angenza noma yini for ama-likes. Eyi Nkosi yami, mina angisiyona i-content creator. Akhona ama-content creator ongathi mekuthiwa nawo ama-awards, amagama abo aphume phambili because khona le content abayibambe, yabo, abayibambile ukuthi bayayenza. Mina ngenza nanoma ngabe yini, nangoma ngabe iluphi usuku. Ayikho i-content okwaziyo ukuthi everyday uPenny uvukela kuleyo content. Cha, angisiyona i-content creator. Hayibo, nasi isingisi-ke singasaphumeki. Kodwa-ke cha, komzala bami okade be-concerned ukuthi Mantuli ingozi benga it could anything could have happened. Cha, ngiyaxolisa. Nami ngithe sengiyibona ke noma sengiyibuka ivideo, isingekho phelele excitement, because vele mina I posted out of excitement. Mubuka i-caption yami futhi, nizobona ukuthi cha, bengingaqonde lutho lubi, because mina I was saying thatha any moment oyitholayo, take that moment and enjoy it, because impilo imfishane. Ngiyazi ukuthi into ke mesiyibuka so singayibuki ngeso elilodwa, kodwa ke nami ithe sengiyibuka ke ivideo isiphelile excitement, ngabona ukuthi impilo yami ngiyibekile engcupheni. So ngiya understand ukuthi abanye bomzala bami, where they coming from. Sengivala, cha, sengivala. Awu Nkosi yami, abafowethu, phela mina ngine relationship no driver bama truck. Ngiyawushaya u-N3, seke sithi medlula i-toll gate abengishayela ihutha eceleni azongibingelela, uyabo. Kwesinye isikhathi, ngiyazi ukuthi phela babuye bakhathale ngenxa ye-long distance, ngibashayela ama-lights ku-freeway, ngibona ukuthi hayibo, usabhekile, yabo. Phela imoto yami ibrandiwe, bayangibona. Kwesinye isikhathi mengimdlula shaya ubright, sengize ngajwayela ukuthi mengidlula i-truck ikushaya ubright, hhayi ngobani kodwa, but isuke ibingelela, but awu bafowethu, bobhuti abadala abashayela ama-truck, awu Nkosi yami, ngithi yobe ake ngixolise kunina. Uma Mphembo uyayithoba kunina. Cha, ngibonile ukuthi shuthi anisithandanga isenzo sengane. Awu Nkosi yami, cha, phela nathi besithi siyabingelela, uyabo, kodwa ngiyabona ukuthi nalamahutha ekade niwashaya, beniwashaya ngoba benithetha, yabo. Lamahuthi nje ade niwashaya ku-freeway, beniwashaya ngoba niyadineka, into engiyenzayo aniyithandi. Cha, ngiyaxolisa, bafowethu, ngeke ngiphinde ngikwenze lokho. Awu, ngiyabona ukuthi indaba yami yokudansa emgwaqweni kanje inicasulile. Iyobe bafowethu, bobhuti abadala.